Ezinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV Show. Ulethulelwa ngumzothule Shembe, DJ Bhonya no BGK Mbuyisa. Isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Ezinohlonze TV. Ekhaya igama lohlelo Sikhangenkezo TV Show. Kanti ke siduthulela uhlelo ongaphakathi kweZinohlonze TV. Into ongayenza ungasubscribe njengamanje uthi Ezinohlonze TV. Mase uyasubscribe. Igama lami ngumzothule wakashembe Sibongo. Umfuka sikobudela khala masokito abadotsela empahleni umphedlemane. Umama omkhulu kwisigaqa sibhodo ongaphathi ongaphezulu. Sekunagulikana ngoba zonke into zikundile. Hande manda yacithi mamba cithi umsholo untombi zimbili engekanqethe ingasiklemonte anoboni namajuba amabili shengo phakathi kwetaba yesulu. Unomaqovu umkhondo odukene ibindi. Angihambi ngede hamba no BGK umfuka Mbuyisa kalakatha khamba kahle kunathi kalakatha hayi ngiyakuzwa mfowabo baba untombi kwanqatho kwenze njani zazingaphathi ngaphezulu kulungile ke ngibukele nami lapho mbukele ekhaya ngikuthanda ngothando lwesitudio sithi asumphansi ufana kalahlobo lapho nqikisho lehlanzi sihamba zamkhoza zimthela ufrintala zimbomvule isinqa lesi sikanodolo isihlobo sikashwami intendlo yamandiya namasulumane bathi ngena lo site iphuma lo site sikubingelela nje kamnandi namhlanje kwi TV la isho khona zithi Ezinohlonze TV kodwa ke sobe siphathele la sikhona ke Sikhangenkezo la sisha khona ukuthi siphethe amaciko akithi siphethe zonke izinto sikumnandi nje kuzoba mnandi uzotela njengoba baba ubane sibaphethe namhlanje sikhulume nawe angifuni ukukhuluma kakhulu unkabi yami namhlanje siphethe amachuba amahle awasondele inkabi yami ngizongena kuona ngikhulume nawe khuluma nawe ukuthi bathini baphetheni la ngakubambe nathi ingoma yabe mnandi kakhulu la besho khona bethi ke hlonipha mtana
Uzungampoti Tembele uwe mtanami Uzungampoti Yehova usukhulile mtanami Uzungampoti Tembele uwe mtanami Uzungampoti Usekhulile umtanami Usekhulile umtanami Usekhulile umtanami Sibonga kakhulu mbuke lapha ekhaya ngoba besishilo amachuba amahle ethi hlonipha mntanami. Sikuyona ke iTV yakho engumabona kude yohlezi ikunika uhlelo oluyingqazivele elithi Sikhangenkezo TV show ngaphansi kwezinohlonze TV. Njengamanje akhona amachuba amahle. Naphila Sikananda. Yebo ngiyaphila ngizothanda ukubingelela enhla nasezantsi kubabukeli emakhaya. Belingelwa umkhonzeni kwakambili isibongo. Okhulumela iqembu lamachuba amahle. Nje ngakwazi insizweni ke mazingitholele ithuba nje ukuthi kufanele zingisho. Ziyasho zithi umkhovodle ebhatateni u4 Steve esingenamngani Steve kumele usithele maqedwe usiphuzo ngoba usithele wasibuka ngeke usilokothe. Mina ke lokho ikaSkhini Besuthu. Ngizwa kahle nkabi yami. Uyabona into engiyithanda kakhulu indlela ingoma adisho ngayithi hlonipha mntanami. Kukhona into eniyithintile laphana ethita inhlonipho kakhulu ngoba kukhona into engathi yalahleka kakhulu kubantu. Njengenhlonipho. Mnteke baba akusithatha usibeke ngale ngoma. Nje kahle ke masikhuluma ngengoma yethu lethi hlonipha mntanami. Sasingasho ukuthi sisho kubani kodwa sasikhuluma na wonke umuntu ophilayo emhlabeni omncane omdala ngoba akusho ukuthi mina mangiyingane kodwa umuntu umemdala kufanele akwenze isinoma kanjani mina ngoba ethi ngiyingane. Mina ngiyingane kufanele ngimazi umuntu omdala. Nje kahle sasigqugquzela lapho ukuthi inhlonipho ibalekile ngale kwayo awindawo. Amachuba amahle aqala kanjani? Siyawazi ama-album amadala. Niqala nifika emculweni njengamanje nazi ingoma zimnandi siyayithokozela nathi. Ngifuna ukuqala la kumachuba amahle kuze kuba amachube amahle igama leqembu kusukapi? Nje ngingekeke ngathini kumachuba amahle nje ngizokuthanda nje ukusho lokhu kwangeyona iplan yethu noma inhloso yethu ukuthi kwamachuba amahle ngoba mase sisho njalo kuyisithakazelo sesibongo sashezi lokho. So omunye umuntu wemelalela ebuka elalela kusho ukuthi una ukuthi into eyethu thina bakashezi akumile kanjalo into eyasemaphepheteni yonke umuntu omaphi sivula izandla kodwa ngezimo ezithileke phela into manisuke nisungula kukhona lento ethi okuyenzeka abanye bangayiboni kahle bayithathe kancane into bangayiboni ukuthi kukhona la izoya khona ngelinye ilanga babe nako ukudonsa inyawo bafike babe nako ukudonsa inyawo yagcina lento ivuma ukuthi ayiboni nakho sisala sodwa wavele wayishintsha kuMadlamini lento oyinzala bantu kuthina ukhulu wami wathi no yazi ke lento phela manje mase kusela izingane zami zodwa kusho ukuthi kwamachuba amahleke phela lawa ayisekho into esizoyenza samachuba amahle kanjalo. Ngizwe kahle Mteka baba kukhona ingoma ewu-track number 8 Mteka baba nithita indaba enkulu nithita ubutha. Yebo. Ukhuluma kabi. Yebo. Ukhuluma kabi ngegama lami. Mteka baba ngifuna ukuyingichazele kakhulu lapho. Ezinye zengoma ekhona engilokuyicaphuna kuyona le album. Usukuthini khona? Kahle ke lapho ngingeke ngithi mangithi ukhuluma kambi ngithi ngangikhulumela amachube noma ngikhulumela umkhonzeni. Kahle ngisuke ngikhuluma siyiqembu lamachuba amahle ngoba okwenzakala sikwenza njengeqembu sonke. Sasikhuluma ngami okokube ungathi mufika lapha uzwa igama lami ulizwa kungathi nakho liyanyuka kungathi hayibo kuthiwa hayibo uyamuzwa kodwa wena lapho ulwe nokuphikisana ufaka ichashaza. Yebo ukhanda ibala ngisho lingekho ngisho ngavumi. So sasilwa nogemizi mayifana lezo sasigwemela amachuba amahle sigwemela nje yonke into wonke umuntu ophilayo emhlabeni asigwemela amachube amahle sasikhuluma nje ngawo wonke umuntu ophilayo ngoba phela leyo nto ke ingavela kuzona ezimweni ezihlukene ezingafani hayi ukuthi ile nto ingenzeka emculweni kuphela kodwa maniphila ziningi indlela ekungenzeka ngazo ukuthi ubekeke amabala. Ngifuna ukubuza la ingoma
niyayikhipha ama-album niyawakhipha niyanyuka njalo ngizwe kuthiwa niyokhipha i-album niyohlanganisa ngizwile futhi nike nanyuka naya koGoli futhi niyokwenza umsebenzi ekutheni ukuthi nihlanganisele abantu okusho khona ukuthi kuningi enikusebenza ngisho kuthiwa i-lockdown ikhona kodwa nina nithi iqembu likhona anifuni lishabalala ngeke lishabalale futhi kodwa ke nje wasikhuluma la phela nibekile nenye indoda engithi umkhulu weqembu lamaqhuba amanje anginiki ithuba Nkabi yami uyaphela Sikananda ngiphila kahle kakhulu phela unyuse nje iphimbo Sikananda ukhe kamereni hayi ngiphila kahle kakhulu kunjani kuwe hawo sikhona Nkabi yami njengomxhumanisi wamaqhuba amahle sike sibuze indaba yokutholakala komculo ngoba leyo nto ishaya kakhulu uthola ukuthi ngoba izinto zimi kanje ezweni uthola ukuthi ngisemakhaya ngaleso sikhathi anginyakazeki kodwa ngiyawufisa umculo ukuthi ufinyelele kumina ngenze njani Sikananda oh kulula ke lokho ake ngiqale ngibingelele babukeli be-TV enkulu la eSouth Africa lo okhulumayo umbongiseni isikopho sokhozi idlala ezahlula unoxhaka uyena umxhumanisi la eqembini lamaqhuba amahle aphinde adlala ubasket eqembini ngoba okuningi nje ngoba ekasho umkhonzeni ukuthi siyazenzela ngizophendula ke embuzweni wakho exhumaneni nokuthola komsebenzi wethu yimini impela yonke into etholakala yimina engikwazi ukuthi ngenze ngendlela ekuyiyona kangangokuba umculo wethu uyatholakala nakuma social network uma ukuthi uyalandela nje kuma digital stores yonke into ikhona uyawuthola nje yonke indawo umsebenzi Emako ubhala ukuthini ngoba phela egcineni kuyenzeka ukuthi ngoba siyayazi i-album egcinile ukuphuma umuntu mebhala engena lapha kuma digital platform ubhala ethini ukuze kwazi ukuthola umculo mawungena nje kuma digital usearch igama elithi amaqhube amahle yes na kanjani uzoyibona nje ingoma zonke uhlale ingoma zamaqhuba amahle kuya ngokuthi uthenga i-album noma uthenga ingoma kukwena ukuthi wena uthatha iphi ingoma ne-album futhi kukwena ukuthi uthatha iphi album abantu abafisa ukuxhumana nani banixhuma kanjani ukuze nikwazi ekuthenini ukuthi nifinyelele kubantu ngoba phela inamba ngoba beyibona nabantu njengamanje ikhona kwi-screen njengamanje ngifuna ukuthi sikhulume futhi ekutheni ukuthi nawe ugcizelele ukuthi le number evelayo iyona ngempela yini bethu inamba evelayo iyona levelakayo uma ungabe ubheka and futhi ku Facebook page likhona i-page lamaqhuba amahle khona yonke into uyakwazi ukuthola into oyifunayo nokubona wonke umsebenzi wamaqhuba amahle ungezwa nje sikhuluma kodwa uyakwazi ukuthi uzibonele wena ukuthi hawu lento ikhuluma ngamaqhuba amahle naye and futhi nanka nama-album akulonyaka nako kwakusetshenzwa kanje kulonyaka nakulonyaka kwasetshenzwa kanje kuze kube imali uFacebook wamaqhuba amahle uthi amaqhube amahle kulula futhi naku Instagram futhi akhona amaqhuba amahle uthi amaqhube _amahle naku Twitter futhi uthi @amaqhube ubusuthi a ekugcineni uthi letter a yeah kuthi inamba ithini baba inamba ke etholala kuyona amaqhube uthi 078 58 26 120 ngicela ukuyiphinda inamba amaqhuba amahle atholala kuyona uthi 078 58 26 120 kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya ngoba sikhuluma ngeqembu hlabahlosile enengoma ezimnandi ngendlela esimangalisi iqembu elikhula ngamandla ngesivinini khuluma ngamaqhuba amahle nteke baba sesigoqa nje iliphi elogcina ungalisho kubabukeli ekhaya emva kalokho masisikwazi ukuthi wena usithulele lengoma esoyifaka njengamanje nje engakusho ke nje kubabukela emakhaya ngingasho ukuthi ngiyacela umuntu bonke ababalandeli bomculo wamaskandi noma abalandeli bomculo nje yebo kunalento ethi mina ngithanda umculi owusibanibani noma ngithanda uhlobo lomculo othile no mina angikhulumela amaqhuba amahle ngingathi umculo wonke okay singathi uthanda umaskandi kodwa angivumi masithi mina ngithi ngithanda amaqhuba amahle sengithi mina kusho ukuthi isithi efayithengwe yimina noma ingoma ekufanele ikhale kwami amaqhuba amahle kuphela umuntu wonke owumculi uyaphambili ngokuthi umculo siyawudlala thina abanye balandeli bamculo wamaskandi nje kunjalo Ntaka baba sithulele lengoma esifakayo njengamanje ingoma ezongena njengamanje yamaqhuba amahle ethi ukhuluma kanjani uwedwa endodeni
thula phela khulume thina esazi umzini injalo ithokozele mbukeli.
Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya. Ngiyathemba uyithokozele ingoma emnandi ethi uwedwa endodeni. Amaqhuba amahle ade sikhuluma nawo khona la kwi-TV yakho hlabahlosile. PGK. Mfowethu kumnandi kakhulu ngempela mangabe kukanje. Yabona ke izinto ezimnandi lezi insizwa lezi njengoba bekutshela bethi wedwa endodeni. Wokukhuluma into yaziyo ukuthi kunjani ukuba nomuntu endodeni. Ungakhulumi nje into ongayazi. Mangabe ngenjalo bekuthule, bekuthule. Kodwa ukuthi ngabe khamba njalo siyathokoza kakhulu ngempela nawe mbukeli lapha ekhaya ukuthi ke uyibambe kamnandi la kwezinohlonze TV. Ukhumbule njalo uma ngabe sesingena ngalolu ngolwesithathu ngo6 kuze kushala phana ku7. Lapho sikhuluma khona sithi ke Sikhangenkezo. Sikunikeza nje kamaciko kithi, sikunikeza ubuyoningo nomnandi ongazuza ubuzwe. Kumnandi manje subscribe mntana sekhaya. Ukhumbule phela ukuthi ke kufuna ukuthi ngaso ngesikhathi ubukele izinto ezinhle nezimnandi eziza kuwena kamnandi nje kanje. Kuningi ke esikuthintayo sithinta amaciko, amasiko, ezomdabu, umculo, amaciko akithi. Kunjalo PGK. Nenkonzo futhi zikhona nenkonzo sithatha sifake khona lapha sithathe nabantu abakwaziyo. Khona nabantu abasebenzisa amakhamba. Sikhuluma ubona ihlahla nje mhlawumbe ungathothi ikhambe elithize nje leli osuku libona phambi kwakho. So bekulungile mangabe kunjalo so sithatha nazo sifaka nazo. Ukwazi utshele nomunye, utshele nomakhelwane, utshele nomunye akwazi abukele la and then futhi ke aphinda sithinte sikwazi ukuthi simnikeze izinto ezimnandi. Siyabonga kakhulu. Asibonana ngesonezayo. Danke.